I don't think the ANC understands that reality. It is true that you have got many greedy people, many corrupt people. If I ask the question, why is the ANC, which marginalized people as you were saying? Nkulumo oqeda kuyizwa kaZizi wayekhuluma ngoba wayiphikisana nesicelo sama-members we-ANC ukuthi akahambe ukhampeyinela i-ANC. Uyaqhubeka kule nkulumo asisho nesizathu esenza ukuthi angafuni ukhampeyinela i-ANC. I say to the ANC comrades that when you say I must go campaigning next year, to say to people, vote ANC. How am I going to do that? To say, vote ANC. When I know very well that the branch of the ANC in this constituency is led by a criminal. You can't. It's not possible to go and say, vote ANC for a criminal. Faka le nkulumo kaZizi ngenxa yevideo ebiseculator yomunye usisi obesebenzela eMfuleni local municipality ingcacanti ngapha koSedibeng. Lo sisi lo ubemile ngathi kusevisa imoto yakhe kwavele kwaqhamuka inkabi ngapha emva kwakhe yamdubula ekhanda wawa. Uthe mayisewile yayisiqhubeka imdubula wafela khona lapho. Kodwa ke zithi insolo usisi lo usebenzela umasipala emkhakheni lo wezezimali uqeda nje kuveza ezinye zeimali ezingasetshenziswanga kahle lapha kumasipala. Ingakho ke ngithi angifake le video kaZizi ngoba wake wasitshela yena uZizi ngelinye ilanga. Umuntu omdala ke ngimthandela lokho ukhuluma noma yini. Ibhlungu lento yokuthi uma usebenzela umasipala ukuze uphephe noma uphile funa mawubona icorruption uthule ngathi awuyiboni ngoba uma ungaqala uthi uyayikhuluma lonto leyo uzolahlekelwa impilo yakho izingane zabo zilahlekelwa uma wazo noma ubaba wazo. Ibhlungu lapho nje le ndaba. Ngiyasaba ukufaka le video ngenxa yemgomo ka YouTube. Ngizothi ngifake ivideo la ivideo yami baba bayisuse ngenxa yokuthi iveza isigameko esingesihle sokudutshula kwalesi singapha ekhanda bese baqhubeka inkabi imdubula noma esewile. Kodwa ngibona abezindaba bethi calls are mounting for the broader protection of whistleblowers following the brazen killing of a 39-year-old finance officer linked to the Emfuleni local municipality. Now, Martha Money was gunned down in broad daylight while servicing her car. A gunman approaching her and shooting 5 shots, one shot directly to her head. It's alleged she had been targeted for exposing tender irregularities at the municipality. Of course, the Emfuleni municipality, no stranger to service delivery issues, and the municipality, in fact, being placed under administration at least twice over the last couple of years. Yezwa ukuthi usisi lo ngenxa ukuthi ubone lama tender irregularities unele wakhuluma ngawo nje noma wawaveza ulahlekelwe impilo yakhe. Ilento engisho ukuthi if ufuna uba whistleblower ngoba ufuna ukunqanda icorruption noma unesifiso sokubona icorruption iphelile uzolahlekelwa impilo yakho. Izingane zakhe azezukuba namama. Uma ngabe ungesilisa ingane zakhe azezukuba nababa. Umzali wakho bazolahlekelwa indodana noma indodakazi. Ibhlungu nje lento eyenzekayo. Futhi ke komasipala ilapha imali ekhona ngempela ngoba ila kuphethe khona iservice delivery efuneka ize kubantu. Abantu abaningi abafayo abangama whistleblowers basuke besebenzela omasipala. Isikhathini esiningi nje basuke besebenzela omasipala. Uyamkhumbula owayephethe ezezimali angimazi ukuthi wayini eKuruleni wadutshulwa. Nangu sisi usebenza naye ku department ka finance ufleke out indaba zama irregular tenders sedutshuliwe washona. Lo waseKuruleni angazi uma wayi-auditor nangisakhumbuli kahle kunjengoba anginasikhathi sokuthi ngiyoyibheka indaba yakhe ku Google kunje ngikhuluma ngayo ngoba isigameko esicishe esifana.
ukuveza ukuthi kunezinto ezingahambi kahle ngokwenza ukuthi ulahlekelwe impilo yakho. Yena uZizi ngelinye ilanga wake wasitshela ukuthi lapha kwamasipala inkabi zikhokhelwa ngobani. Wake wasitshela, ngizokukhumbuza ngoba usukhohliwe. Kodwa ngaphambi ngikukhumbuze ngicela siqale la. So I'm in the worst run municipality in Gauteng, the Emfuleni local municipality. Come with me as I show you just how bad it is. I don't even know if I want to call whatever this is a road. That line very So this is sewage water, and as you can see, the entire road is blocked, and this has been happening for many years. An entire house is blocked as well because of this sewage water, and this is the case across many communities in Emfuleni. Kubalulekile ukuvota kahle. Ngiyaphinda futhi akuve kubalulekile ukuvota kahle. Ngoba yonke lento le yenzeka ngoba kunama enablers khona lapha komasipala. Yabona uma ubuka iMadlanga Commission uzwe izinto ezikhulunywa khona ukuthi nje ngoba okwamanje ifocuse eKuruleni, eJohannesburg naseTshwane ngoba ngesikhathi ayekhuluma uGeneral Mkhwanazi wamenshina lawo ma-municipality way-3. Kodwa uma ngathiwa nje kubhekwa wonke aba-municipality abakhona la eSouth Africa, singezwa amahlazo amakhulu kwabo kwedlula lawo esiwezwayo. Khumbula ukuthi iMadlanga Commission ikhona ngenxa yama-allegations asho uGeneral Mkhwanazi ngomhla ka-6 kuJulayi. Kodwa uma ngathiwa nje asike kuguqulwa ama-terms of reference bese kubhekwa bonke omasipala, singezwa indaba eyishaqisayo. Lezi sithi siyazibona isencane uma kwenzeka into ezinje. Ngizwile ke bathi political killing stars team iyona ezothatha lolu daba. Angithi uyakhumbula ukuthi la eGauteng kulonjwe i-political killing stars team yakhona ukuze kuliwe sona lesihlava lesi. Amanye ama-members we-PKTT lese KZN asekhona la eGauteng ukuze ukwazi ukuthi kuliwe nalesihlava sokubulawa kwabantu kanje. Funa ukukukhumbuza uqonje wathini uZizi ekuqaleni mayelana nenkabi nomasipala. Cela uzwe la. And we agreed with them. We didn't campaign. The reason we didn't campaign is because if we campaigned and won, we would put in authority in the leadership of the municipality. People who are criminals. They are ANC, but they are our leaders. That's why we decided not to campaign. We said we can't. We can't campaign for the ANC to win because the ANC to win in Newcastle means to put a criminal in the leadership of the municipality. We can't do that. And a fellow is talking, he says, you know, these people of ours, comrades, who've been in charge of this municipality, they actually have on their payrolls is Nkabi. You know, these professional killers. They are paid monthly. So they are held in reserve. So that one day I'm going to say, go and kill so-and-so. They say they are actually paid by the municipality, our people, retainers. Zemveni kokubona le video losisedutshulwa ngiyengacabanga le video kaZizi ukuthi wayishilo ukuthi inkabi zikhokhelwa umasipala kunemali ezithola on monthly basis ukuze mzukwane sekuthiwa na umsebenzi waphela nenkabi ziubiza ngomsebenzi lento eziyenzayo kuyobulala ekuthiwa awukudlula usibanibani akusakhulunywa ngendaba yemali obuyayithola. Kungenzeka na ukuba makukhulunywa ngama-ghost workers ikhulunywa ngabanye babantu abaku-payroll le yalo msebenzi abawenzayo. Uyazi ngendlela okubole ngayo eSouth Africa, ngendlela okubole ngayo. Ngake ngabona enye show kulama show la akhuluma nama-ex-convict ekhuluma lo bhuti ukuthi bona bebekhishwe ejele, bekhishwa bayokwenza umsebenzi wokungcola babuyiswe ejele.
Mhlawumbe ingakho amanye ama-cases angaxazululeki ngoba uma bekwazi ukukhipha inkabi ejele eboshiwe ifike idubule umuntu la ngaphandle baphinde bayithathe bayibuyisele ejele. Ayi, kunzima kakhulu. Besikhishwa thina emaximum siyosebenzela some of the head of the prisons ukuthi baqhwaga amaplazi ngaphandle. Basikhipha kubhalanswe itotal yasejele. Siphuma sikhona ukubuyisa size la ngaphandle indawo ma rural areas ngaphandle. We have gone to Vaal Northwest. Sohlala silale emahlathini lesihambe sinikezwe ibhamu. So intimidate abantu ukuthi that person loyo kumele awine lawo maplazi. Silale 3 days. Ne. Ngicela ukuzukuphala kwakho la comment section. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lo lonke lolu daba esilixoxayo. Angibambe ivideo kodwa nje ingiphathe kabi indaba kaSisi lo. Besemncane na 39. Ngicabanga ukuthi unezingane besevisa imoto yakhe. Ebesamdinga njengomama. Mhlawumbe unomndeni omunye ububheke yena njengomuntu obesebenza. Into ebuhlungu kakhulu la eSouth Africa ukuthi uma kwenzeka ubulala umuntu osebenzayo usungalimazanga yena yedwa. Usukulimazana labantu abadepende kuye. Ngoba uma kunezingane ezifundayo mhlawumbe ayifundele okushini impilo yazo sizophazamiseka. Ngiyangiphatheka kabuhlungu uma kuthiwa otsotsi bahijack imoto. Emveni kokuhijack imoto bamdubula lo muntu washona. Ngoba ngokwenza njalo kukhona umndeni abawuphuca umuntu obalekile kuwo. Kanti ukuthatha kwabo imoto noma kuthiwa imoto ayitholakalanga kodwa yena ubesazophila. Kodwa yena ubesangasebenza phinda athole enye. Ngoba wonke umuntu replaceable. Kunoma kuphi. Yabona emsebenzini la usebenza khona. Uma ngase kuthiwa kusasa usushonile bazomthola umuntu ozokureplace. Enkonzweni la ukhonza khona bazokukhumbula isikhashana kodwa emva kwenyanga embili uzobe sengasekho isikhala sakho. Kodwa emndenini wakho einganeni zakho sobe sikhona isikhala sakho. Bayobe besakudinga. Akekho futhi okureplace. Bekhona bonke abomndeni. So kuma relationship la umjolo you are replaceable. Kodwa einganeni zakho ya irreplaceable. Sinzima ke isimo esiphila kuso la eSouth Africa. Kodwa kubuhlungu kakhulu ukuzwa ukuthi inkabi sibhadala ngayo le mali yama taxpayers. Kubuhlungu kakhulu lokho. Angibambe le video. Ngicela ukuzukuphala kwakho ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Ngale kwalokho mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.